Sanibona bafethu, ninjani kodwa? Ngiyaphila mina bafethu. Igama lami ngu-Black Sun RSA Official Music bafethu. Ngithanda ukubonga kulaba abangisaphothayo ey'ntweni zami, music wami, music video kanjalo bafethu. Ngumculi-ke mina bafethu, ngishaya i-hip hop ne-afro pop bafethu, ngiya-qualify-a even ngijabula umaskandi, ngiyakhona ukushaya i-rap, yabo lezo zinto lezo-ke ngikushayele zona kamnandi yabo. Kodwa kunento le engenza ukuthi ngishayele ividiyo le engayithandisisanga kahle. Ngithe ngiya-check-a kwa-inthanethi ey'nsukwini ngabona u-Black Sun naye uwu-Black Sun yabo, enye intombazane nje usisi, angithi usisi yabo, angithi angithi usisi because ngathi uthe ukuba mdala kimi. Ucula amapiyano lowo sisi loyo bafethu, uyibiza u-Black Sun naye yabo. So ngase nga-decide-a mina ukuthi ngizame uku-add-a igama, kungabi u-Black Sun RSA kuphela, kube u-Black Sun SPT RSA. U-SPT umelele amagama amabili, u-T umelele isibongo uNtembe, u-S umelele uSandile, u-P umelele u-Aphiwe, T Ntembe. Bafethu, ngithanda ukubonga kakhulu-ke nalaba abangisaphothayo emculweni wami, ey'ntweni nje ey'ningi kahle kahle ku-music wami, abangisaphothayo, abangi-like-elayo, abangiphostile begijime bayo-like-a, bebuye bekhomente bafethu. Ningasabi bafethu ukukhomenta, ingoma uma ibheda iyabheda, nisho ukuthi cha bafo something wrong la engomeni yakho, la nala nala. Awuzame ukulungisa lawo maphutha lawo, ungaqali ingoma uyikhiphe ingalunganga yabo. So-ke nalaba abantu abenza njalo ngizojabula nakimi bengenzele bengitshele ukuthi hhayi mfethu ingoma yakho kanje kanje ayikho right lana indawo endaweni kanje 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 ayikho right. So wena uzame ukushintsha la ushintshele la nala nala ukuze ingoma yakho izoba right. Ngajabula futhi kakhulu ngalokho bafethu. Naku-Facebook bafethu ningi-follow-e bafethu, u-Black Sun RSA. TikTok Black Sun RSA, YouTube Black Sun RSA, even u-Twitter bafethu Black Sun RSA, Instagram Black Sun Official Music bafethu, YouTube-ke Black Sun RSA nakhona bafethu. Ngicela bafethu igama lami sengizolishintsha, ninga-worry uma nibona iy'ngoma zami zibhalwe Black Sun SPT RSA, zobe selishintshile igama. Ngithanda ukubonga bafethu-ke, ningi-like-ele, ningi-follow-e, ningenzele njengawo wonke ama-artist. Ngisayi-local artist bafethu emculweni, ngisafika izinto ey'ningi engingazazi, bengingathanda ukuthi abanye babo sebethe ukukhula kunami e-music-ini bengifundise la nala nala nala. Bafethu, ngiyabonga bafethu, ngibonga ithuba lenu lokubuka le video. Ya, ngiyabonga bafethu. Ni-like-ele futhi. Nami ngizama ukwenza owami umama abuyelwe isithunzi emphakathini. Ungibona ngehla ngenyuka naleli bhuku lamakhulu.